uDSD omunye wabaculi asebebambe likhulu iqhaza kumaskandi kusukela leya minyaka besagida ngaphansi kwamaqembu ayephethwe ukwakhe Gqumeni Khumalo osenquthu. Siyakhumbula ukuthi uDSD kwaba amakitangoma okuqala ehambisana nomjikijelo ukuduma ngalezi ayikhathi. Okwaba sekulandela uMphondi noNjencane ababegida kuMtshengiseni. Akwaba ne-competition eyayinkulu ngaleya minyaka. Isikhathi uGcwensa ephuma ekuculeni noMgqumeni ngaphansi kweqembu Amacoka. uDSD ekuhambeni kwakhe kwezomculo waba umuntu ukuthi uma kudlula uMgqumeni emhlabeni kwaphoqeleka ukuthi yena ubaba Mfana Wepiki, uJaiva, kuba uMjikijelo noNgika nabanye engibakhohlwayo abafana bakaMgqumeni. Kwaphoqeleka ukuthi umuntu nomuntu ayimele akhombise ukuthi yini ayiphethe, yini ayifundile kuyona yonke leminyaka, ukubhala ingoma, kuba neqembu nayo yonke lonto le. uDSD wathi meqhubeka yena wakhombisa ukuyibamba kahle lento. Wahamba isikhathi eside kwaze wafika lapho khona naye eba umculo owaziwayo oba nama-fans ihlwele iy'njomane ezayigqoka amashirt amhlophe, phatha namaflag amhlophe akwakuthi uma bekhona emcimbini njengekhuphuka ngezakho amantshontsho uma uthi ayikhona enjengaleyo amantshontsho or lo kaMcineka Bucuzeka yonke nje leyo mcimbi leyo eyayijule ukuba khona. uDSD wakwazi ukuthi ngabalandeli uzoba khona and futhi i-impact uzoyenza. Waze wathola nabalandeli abaze baba negama, bazakhela igama ukuthi balandela yena, babaziwayo ko-Facebook, because uFacebook wona ohlisa lezi ayikhathi njengomhlengi imali. Yibo-ke abantu abamxhasa kakhulu uSD, bemphahlile kuyona yonke indlela noma kuyo-collect ama-awards ngoba uDSD Khangelani Mhlongo, ubaba uKhangelani Mhlongo. Ama-awards ayona into eqabukayo, into shade eyithatha njengabe indaba zalutho futhi nje babhaxa-ke abantu. Ewina ngale nto yokudownloada i-MTN neculo okuthiwa akuvote kulo kulento yama-downloads. uDSD wawina lapho. Khona phela eqhathe khona eDlamlenze komunye umkhakha wawina uDSD. Lapho futhi uDSD awina khona award yayinkulu cabanga ukuthi 2013 kuma-SATMA lapha ashaya khona uMtshengiseni. uMtshengiseni waze wakuveza ukuthi hayi sengikuthelele ngokuphumelela, because kwangajwayelekile ukuthi kube nomuntu uthi mayeqhathe noMtshengiseni bese uMtshengiseni ekhala ngaphansi. Bekujwayele ukuthi lowo muntu lo kuwoyena ophumelelayo, kodwa wakwazi ukuthi uDSD awine futhi kwagcina ngayona indondo eyaba yodwa le kuma-SATMA, ngiyacabanga ngagcina u2. Right. So uDSD ohambeni lakhe lomculo ube nama-fans amaningi uDSD, bekuneyihlwele lapha nje kwi-crowd bekubonakala mayedlala nje uDSD ama-flag lapha neyihlweleni bekucaca, yabo. Kodwa ukuhamba kwesikhathi-ke izinto ziyehla-ke ngoba impilo ilento eyiyona nama-challenges uDSD ahlangabezana nawo nanokukhandleka-ke empilweni naye elwa ukuze abuye egemini. Ukudilika komsebenzi wakhe ukuthi uphume kusesikhathi uthathe izinyanga ngenxa yokuthi khona salwisana nakho okungahambi kahle ekulungisa kugcina kulungiseka. Kodwa-ke indaba yami lapha ingomeni kaDSD le ayicula noSinentula, ayikhipha 8 or 9 months ago ethi Singabangani. Leyo ngoma leyo ku-Spotify igcine ina 997,000 streams. Ku-YouTube igcina ina 954,000 views. So angikhumbuli ingoma eziningi ka-SD thola ukuthi ziyafika kwi-million
Angazi bekudalwa yini-ke lokho if bengakenzeki. If sekwenzakalile then shuthi angenzanga kahle i-research. Kodwa-ke ngithe noma senginakisisa umculo bengakayiboni ingoma SD sifike lapho. Kodwa le ngoma ikhuphuke kakhulu yaze yafika la efike khona. Enginethemba lokuthi izocrossa le 1 million both uSpotify and uYouTube. O-DSD bawusebenzela umculo badlale endindini mhlawumbe kungenzeka ukuthi abanye umculo sebawulandela manje kulesi sikhathi esikuso. O-DSD basuka kude baculelo kungenamali sidalo la ukugida kungasiza ngalutho. Kuyilokho nje ukuthi uthole exposure naleyo madlana encane-ke per gig ababeyithola because bekungakhokhwa la bengenamali. Umuntu obegcina ukuthi uba ngconywana bekuyilo osuke umnikazi weqembu usuke leader ngoba ekwazi nokuyishayela isiginci kwesinye isikhathi. So other than that ukuthi ahambe uze kufike la DSD legend umuntu odeserve respect ukuthi ahlonishwe arecognize indima yakhe ayidlalile. Bonke laba abafana abafika emva kwakhe if abazi kumele bazi ubaba uDSD ukuthi omunye wabaculi abadlala indima enkulu emva kobaba uThokozani Langa, ubaba Ali Mgube, bonke labo baculi, obaba uShwi, bonke labo bantu laba badlala enkulu indima. So uDSD naye omunye umuntu wathi mayiphuma lapha ayiphuma khona under uCono Mgqumeni waqhubeka umqiqo ubamba iminyaka eminingi isikhathi eside futhi. Kodwa-ke udeserve i-respect, udeserve okungaphezulu kwalokho mhlawumbe abantu abamnika khona. Nengoma yakhe ngiyathemba ukuthi yogcina ilishaya 1 million both on Spotify and YouTube. Abantu nje bezama ukuthi bayibhekelele le ngoma le igcine ifinyelela lapho. Ngiyabonga.